from Tuesday to Friday ngo-5 ekuseni kuya ku-6. Bangakazilalela iMega Grace ngiyakubema nawe usijoyine ube ingxenye yethu. Angazi uthembeni wazilalela iMega Grace. Uthembeni angazi uyithemba. Ufana nomuntu odla amasiko engenalubisi. Iphositi engenaushukela. Angazi njani enganyawona. Remember, kusasa ekuseni sobe sikhona, every Sunday sikhona from 7 o'clock to 10. Make sure before you celebrate uqala ngulalela iMega Grace. I'm inviting you elders alone ukuthi niye ku-Facebook page and also like our Facebook page Mega Grace Hour on Vuma FM, and make sure that you follow us. You can also go to our YouTube channel Mega Grace Hour on Vuma FM and subscribe on our YouTube channel. Uyakubuka lesi behlezi uyibuka ku YouTube ke i-channel zokwazi ukuthi iphilise egameni lika Jesu. Hallelujah. Silana ke bazalwane sizothandaza. Ayikho into esizele ngaphandle ukuthi sizothandaza ebukhoneni benkosi. Ayikho into enamandla njengomthandazo empilweni yekholo. Futhi ayikho into uSathane ayizonda ekholweni njengomthandazo. Ngoba uSathane uyazi ukuthi uma ikholwa like lathandaza kwenzakalana kuye. So uzokwenza konke okusemandleni ukulwa nekholo ukuthi lithandaze. Because he understands amandla omthandazo. Ngoba khona ezinye izimpi engeke sizilwe ngezandla nangokukhuluma, kodwa siyozilwa ngokuthi siyemthandazwe. Khona abanye abantu abangeke bezebele ema-platform amakhulu bephendula abantu bebe labantu, kodwa bayoya nje kwi-closet beshone edolweni. Ezinye izimpi asizilwe ukuthi sibaphendulile abantu, ezinye izimpi asizilwe ukuthi sibafonelile sabatshela, ezinye asizilwe ukuthi sibopha namagama ethu. Kwesinye isikhathi ithi ivuki ingaphenduli, ithole mthule kushone emthandazweni. Ngoba ngiyazi amagama wethu emlonyeni, kodwa amagama asemthandazweni. Noma ungangiphendula usizile kwakwa, kodwa wathi emthandazweni. Ungangishoya ngazo zonke izinto, kodwa ungambambi ukuthi ngithandaze. Ngoba unamandla umthandazo. Iwona phela amanzi uphonde nosini phakathi kwamabili. Kwathi kukhona injalo beboshile, lithi iBhayibheli in the middle of the night bavuka badumisa bathandaza. uSathane wase wenza iphupha wabavala wabavalele ejele khona bavalele umlomo. uSathane wenza iphupha usishaya ngezima khona usishaya ngomthandazo. Wabapha namaketama khona ukubapha umthandazo. Bathi nephakathi beshayiwe bopha igazi livuza igazi, kodwa bezolala phakathi nobusuku. Bathi uNkulunkulu wena noma singaphakathi uyinkosi enamandla, uyinkosi engcwele, ubusimakade, uNkulunkulu ofana njengamanzi, uyindoda yamandla, uNkulunkulu abonakala sengaphakathi, uNkulunkulu usamsangisa. Nathi lizwi injene lethi this time isifaka abantu ababonga. Ngoba bawuthandaza bazothi bayakuvalela bayakulwisa, kanti balwisa umuntu umuntu okuthandaza. Awukwazi ukuvalela umuntu othandazayo. Ayikho into eyinkinga njengokulwa nomuntu onoNkulunkulu emthandazweni. Ayikho into eyinkinga njengokulwa nomuntu onoNkulunkulu emthandazweni. Bakhuluma konke bekhonklude konke, kanti uNkulunkulu usahlela. Athi uDavide noma ngihamba esigodini senzukulokufa akwesaba kubi. Why uDavide ngesaba? Uyazi uNkulunkulu unami, inkosi inami. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil. Inkosi ekufela wake wafela abantu wake wafela abafundi bekaJesu bekhathazekile. uJesu esefile sekunzima, lithi iBhayibheli babebuza ukuthi siyokwenza njani. uJesu engaseka babekhathazekile bese simele esinzima, kodwa lithi iBhayibheli wabonakala esengaphakathi. Wathi uthula makube kini, wathi makuthula makube kini. Waba sithi siphakathi esibheke usibone sikhula, ungazi sikhuleka njani ngoba sibaphi.
igugu lamakhono. We are mega grace up. To unite the body of Christ and bring souls for his kingdom and to prepare us for the kingdom of God. That's what we are here for. We are not the church. We are the movement. We come from different churches, but we are here to serve the kingdom of God. This is not the church. I am not going through this way back. People are not telling everybody they make a grace, but we are here to prepare the body of Christ. It's not loose, it's a remnant. Who can look in the master mission? The assemblies of God. What's the figures of the assemblies of God? But there is the church of Jesus Christ. Hallelujah. We are peaceful. There are just some taxes what driver must have but that's no nigga who you need to tell them I fucking taxing but the tax is just get the transport even just the transport you will see the last year call. So let's make a grace and hope for future. It's something we will not deposit and we are here Bazalwane to change indlela abantu ababuya ngayo Christianity sizothandaza siphakamisa uNkulunkulu kuphela. This is not about money. This is not about fame. No. This is not about uphumla. This is not about umfundisi SG. But this is about the gospel of Jesus Christ. Mayonke kamele Nkosi. Cela uhlala phansi. Inento engihluphayo ethi uDavid was a young boy. Akekho umuntu owayerecognize uDavid. Ngingathi ngishomele eMaritsburg ngathi uDavid wayelusiswa inkomo, elusiswa izimvu ehlane. Ngoba akekho umuntu oyitshela ukuthi khona into engavela kuDavid. Akabonga uJesu ngiyaxolisa ukuthola isikhathi esinye. Ngijwayele ukwenza 5 minutes eredweni manje ngiyabona isikhathi sikhona. David was just a young boy and babengam notice as umuntu ongaba na something to such an extent ukuthi wayelusa izimvu yedwa aze athi ngikhuluma leli verse lapha eMaritsburg athi waze wathi ngiphakamisela amehlo ami entabeni usizo lami luvela kuJehova odalile umhlaba nezulu. Into eyenza uDavid asho lelo verse ingeke ukuthi kwaIsrael babethe abafana abancane babelusi kwakuye kube khona abafana noma obhudi babo abadala ababesohlala entabeni begade abafana abancane abalusile izimvu just in case kwenzeka kuvuka ibhele izodwebula izimvu bebone obhudi abadala ukuthi nansi silwane sizodwebula izimvu bese beyeza bezosiza umfana omncane bemrestoration. Kodwa ngoba uDavid akekho emone ngaba yisomething empilweni wayelusa yedwa uDavid. Ingakho bethi maye wakuthi mabone evela ehlane wawubheka phezulu ubabona abafowenu bese beza bezokusiza. Kodwa uDavid ngoba wayenganothisa wathi mayebheka phezulu engaboni umuntu. Ingakho asabhala ihubo uDavid athi ngiphakamisela amehlo ami entabeni angibabona abafowethu abakhona. Kusho ukuthi usizo lami aliveli kubafowethu uthi ngiphakamisela amehlo ami entabeni. Usizo lami luvelaphi na? Usizo lami luvela kuJehova odalile umhlaba nezulu. Amanye amagama uDavid olakho usizo alisaveli kubantu alisaveli kubafowabo kodwa olakho usizo luvela kuJehova. Abavela ngekho emnothisa ukuthi enza something uDavid uthola usizo nje luvela kuJehova. Atholwethu usizo alivela kwi-income alivela kwi-salary alivela kwi-bank balance alivela kwi-credit score yethu alivela kuma-medical aid esinawo kodwa olwethu usizo luvela kuJehova. Yingakho besibona survivor sesidilisiwe emsebenzini ngoba olwethu usizo aluveli kubantu aluvela kuJehova. Usizo lakho bathi bayakuvala uvaleleke ngoba olwakho usizo
Just because they don't notice you, it does not mean you are not valuable. Just because they don't notice what God has deposited in you, it does not mean you have no value. Just because you are not visible, it does not mean you are not valuable. Impendulo kaIsrael yayilele kuDavide kodwa babemlusisa izimvu. Impendulo yebandla lakhe ilele kuwe noma bengakakunothisa namhlanje. Impendulo yomndeni wakhe ilele kuwe noma bengaba nama-meeting bengakunothisi. But just because they don't notice you, it does not mean you are not there. Wena uphethe impendulo. Impendulo yetheko ilele kulabazalwane abadala. Impendulo yaseKaizer ePikithi noma bengasithatha kancane noma bengasithatha notice kodwa siphethe impendulo Yesu. Wonke umuntu oyikhola unoGoliath wakhe. Mawuhamba noNkulunkulu, you must know unoGoliath obhekene naye. Noma ungasho ngezilimi, noma ungadumisi, noma ungasho ngezilimi ubusuku bonke, kodwa yonke indoda, wonke umuntu ohamba noNkulunkulu, they must understand uNkulunkulu okumele benqobe. Noma ngabe kuthiwa ngikuthanda kanjani SG, angikwazi uNkulunkulu wakho, kumele uyibele wena. Njengoba sina sizohlula oGoliath bethu, sizothandaza, sizoya enkosini sithi ngoba nanku uGoliath obhekene nami, inikeza amandla Nkosi ngihlule lo Goliath ebhekene naye. Usuqobile uGoliath, kukhona i-reward enamandla etholakalayo. The bigger the Goliath, the bigger the reward. The more enkulu uGoliath obhekene naye, the more i-reward inkulu. Namhlanje sikhuluma ngoDavide ngoba wano uGoliath mayinamandla impi yakho, ubokwazi ukuthi into elandelayo izobe inamandla kangakanani. The greater the trial, the greater the temptation, the greater the test, the greater the pain, the bigger the reward. The more inkulu, the more i-reward inamandla. Sukhala masikunetha, sukhala mangahambi kahle, sukhala makuliwa nawe, sukhala masikushaya empilweni, sukuneteka, sukuba ibaby, sukuba ngumntwana. You must have the revelation. The greater the deeper, the greater the Goliath, the bigger the reward. The more inkulu, the more unkulu mfusi. Kwesinye isikhathi sithandaza singathandi ngoba siyazi kungakanani umfusi. Siyaphatha singathandi phansi ngoba singaphindile ukuthi embakala Goliath khona into enamandla eshayo. Asithandazi ngoba kumnandi, sithandaza sikhala, sithandaza silila, sithandaza sizwa amapheni, sithandaza amathambo engavuki, sivuke ekuseni sithi noma kuhle, you are still God. You are still the Master, seated on the throne, the bright morning star, the Lion of Judah, the great I am, the one who is, the one who is yet to come. You are worthy, our God. Monks were got paid twice. Our quality test got paid one. Go to quality test got paid 11. And this guy said test got paid 1. The test got paid 11 by 5. Nobody else will call them 10 o'clock. Good man, I remember as the test what will level is beyond. What was the test what will level is Usatana waya phela akabuku level. Kodwa ubuku level osomanyona kusasa. Ngingakho mayekushaya akakushaya into yiyo manje. Ukushaya into osomanyona kusasa. Ngoba inamandla into osomayona. Inamandla into efake wena. Devil, bring it on. We are ready. Bring it on, devil. Asinendaba. Ngoba mkhulu ngakithi. Ukunayo sesweni. If God is for us, who can be against us? Kathanda ukudlalisa amadimoni amasatanisi.
serve the living God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Sithi Bible David washona phansi emhosheni. Maka washona endolweni. Nobheke noGoliath umuntu uma ngabe wabuza kuJoseph watshela abafowabo iphupho kwaba yibona abamdayisayo. Bible David washona emhosheni. Sishona endolweni. Ifringe end. Sishona endolweni. Once uyafika it's insufficient funds. Kodwa shona endolweni. Bazalwane, sishona endolweni siyothandaza. Senzani masiyasimo sasivumele siyoqoqa amanti. Ithi iBhayibheli uJesu uyidwala. Suke siyolanda idwala lokuJesu. Lithi iBhayibheli wathatha amanzi wafaka kwindwa imali. Wayiqala wayizungezisa. Njengoba sila sizozungeza indwa imali. Ngifuna ukufika ekhaya namhlanje. Ukhulume nesimo sakho, ilalela simo sakho. Kade ngisemthandazweni ngizoswayina imali. Ngizobulala ongabathini. Ngizobulala zonke izifo sakho. Egama likaJesu. Njengoba sinayile demonstration, asisazi ukuzohlala la. Sizoswayina imali yethu. We are living in the pattern. Sizoswayina amadimo. Sizoswayina. Wayoshaya itarget. Lithi uDavid wawopeka. Usibona ukuthi akusiyena uDavid wamshaya. Kodwa uma uza nomuntu, ubona lo muntu. uNkulunkulu yamlwela. uDavid wayethula amasu. Oh my God. Yina amasu. Yina amasu. Yina amasu. Asikwazi ukuhlala ezulwini kunomuntu esibiza emhlabeni. Asikwazi ukuhlala la wasukuhamba ngeenyawo uJesu wathi khona indoda ebizayo emhlabeni wathi kunaziya namashutaya yina mashutana mashutaya yina mashutana mashutaya yina mashuhanda lamabashira yina mabashutana mashutaya njengoba sila sophuma uGoliath bethu beshayile phansi sizobamba igama likaGoliath. Whatever the enemy has planned, whatever the demon has planned, we will come out victorious because victory is guaranteed. When God is on our side, we are on the victor's side. Sizophuma sikobile izinto ezisikanisa yizona ezizokanisa thina. Thina sizoyibalekisa ngoba sizothandaza sizobulala uGoliath esibhekene